Sanibona, phinde ngilibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalo mzuzu ngaleli hora. Sibonge omkhulu obabazekayo, othandekayo, owesabekayo, ongcwele, ofanelekile ukubongwa, ubatshazwa, udumo nenkazimulo nakho konke okuhle ngaso sonke isikhathi ngoba yena ungomuhle kakhulu. Yazi umuntu ufanelwe yilokho ayikho, yazi umuntu ufanelwe yilokho azikhandla ngakho, umuntu ufanelwe cause you earn as much as you give, angithi bathi kufana ngisho nenhlonipho. You earn respect, uyahlonipheka if nawe uzihlonipha, uyaphiwa nawe if upha, uyenzelwa if nawe wenza. Kuzona zonke izinto bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu senzela okuningi kakhulu, uNkulunkulu senzela okukhulu kakhulu. So nathi esenzela konke lokhu asimupheni thina uqobo lwethu, asimupheni isikhathi sethu, asimupheni amandla ethu, asimupheni iy'ngqondo zethu sizindle ngaye, asimupheni iy'nhliziyo zethu sikhandlekele okwasekhaya ezulwini, asimupheni imiphefumulo yethu, because it's not about ukunikela umphefumulo wakho because vele umphefumulo kaNkulunkulu awunalo igunya kuwona, awunalutho ngoba ungathathwa nanoma inini, ungasuka kuwona nanoma inini, ubolekiwe wona. So asinikeleni kuNkulunkulu kukona konke. Yazi kufana nomntwana, ayikho into emnandi nethabisa njengokuthi umntwana uthi umnikeze okuthize, kuloko okuthize abese yakuncuza akuncuzele wena, uvele uyibuza ukuthi shuthi ngispecial ngale ndlela ukuthi yena angaze adele lokho akudingayo akudelele mina. Lethe umntwana wakho umphathisa u2 rand esikoleni, ngenxa yokuthi mhlasimpe usuku lakho lokuzalwa umntwana wakho uneminyaka ewu7 uphatha u2 rand kuphela esikoleni. Nkosi yami usuku lami lomzalwa angikwazi nokusho umthengele ikheke ngoba ngiphatha u2 rand 10 ngizothengela uma usweet, istick sweet, akuphathele istick sweet athi ma happy birthday. Leyo joy leyo yokubuka ukuthi yazi umntwana wami bengathenga ukuthize ngaleli 10 kodwa walidela, wawudela usweet, wadela ama-chips, wadela zonke izinto ebakade engazidla azimjabulise, wakhetha ukuthi azojabulisa mina ngalo sweet. uNkulunkulu udele yonke into eyidelela thina ukuze thina sikwazi ukuthi sisindiswe. Nathi konke esinikezwe kona abantu baNkulunkulu masikusebenzele ukuthi kube ngokulunga kokubuyela ebukhoneni baNkulunkulu. Imagine ukuthi uNkulunkulu ufila kangakanani masimnikeza isikhathi sethu. Imagine ukuthi uNkulunkulu ufila kangakanani masimnikeza amandla ethu, simsebenzela, simkhothamela. Imagine ukuthi uNkulunkulu ufila kamnandi kangakanani uma sithusa igama lakhe, simbiza njalo umkhulu wesabekayo ongabonwayo. Ayekho umuntu ongathanda ukuhlatshelelwa, aculelwe, abongelwe. Fana nabantu umuntu ajabuliswa ukuthi nje umbize ngey'thakazelo zakhe. NoNkulunkulu kanjalo ajabulela ukuthi umthe uNkulunkulu eShaddai, uNkulunkulu Elohim, uNkulunkulu omnini mandla wonke, isiphephelo sesiphephelo, wena ongcwele, wena obabazekayo, wena omuhle, wena othandekayo. Because abantu baNkulunkulu njengoba siphila singabantu, le mizwa esizwayo noNkulunkulu uyayizwa. Yabo lokukhathala okukhathalayo, yabo lokucikeka okucikekayo, yabo lokuphoxeka okuphoxekayo, noNkulunkulu uyaphoxeka this very same way. Akuthembisa umuntu ukuthi uzofika ukhipha unyawo, umphekele, wenze zonke izinto avele angafiki. Lokho kuphoxeka lokho noNkulunkulu uphoxeka the very same way. If wathembisa wathi ngizokukhonza mihla yonke ukuphila kwami, ngizokukhonza endaweni yokuthi kodwa tholakala ngelinye lamasabatha ungafiki enkonzweni, tholakala ngelinye lamasabatha mhlawumbe uyasebenza, ngelinye lamasabatha mhlawumbe usemshadweni wena, ngelinye lamasabatha kwenzeke something because wethembisile awusafezi, uNkulunkulu uyaphoxeka ngawe. Kabe uNkulunkulu uyajabula yini ngawe noma uyaphoxeka ngawe? Hleze uzibuza lowo mbuzo ukuthi uNkulunkulu ufila kanjani ngawe ngezenzo zakho ozenzayo each and every day. Uthi mayibuka kwenzakaleni because bantu baNkulunkulu le ndaba asibuke ngobudlelwane esinabo phakathi kwethu nabanye abantu. Buka picture ubudlelwane nabo nomzali wakho. It's unfortunately if ungenawo umzali, iba nomzali enkosini ke, iba nomuntu ubuse picture leyo relationship onayo ukuthi ngale mangenza kanjena. But if uNkulunkulu zifake ezicathulweni ubuke ukuthi mina ngafila kanjani, mina ngayithatha kanjani, mina umuntu mayikhuluma nami kanje ngenza njani, mina umuntu mayenza nje ngingenza njani. Because singabantu kumele sibe nama-choice, ube nento oyithandayo, ube nama-values akho. Uthi mina ngithanda ukuthi mangiyiphaka ngiyiphakele train, ngiyinese nge-tray. Mina ngithanda ukuthi mangidla ukudla kwami ngikudle kusekubanda, ngikuthanda ukudla okushisayo. Mina ngithanda ukuthi ungafaka kakhulu usawoti. Ube nento ozoyithanda ukuze uzobona mase ngasendle ngendlela efanelekile. Ama-values wakho futhi ume kuwona ngoba ngaleyo ndlela uyahlonipheka ngalokho. Uyazi ukuthi hawu baba ukuthi ungabe umuntu onje olula nje. Yonke into noma yini, noma kuthiwa yini ngidla yonke into mina ngidla ungabe umuntu kanjalo. So abantu baNkulunkulu katshala wangifundisa nje kakhulu ngeviki ledlule ngendaba yokuthi ukungcola kuyakonakalisa, ukungcola kuyakonisa, ukungcola kuyakumoshela, ukungcola kwenza izinto eziningi ezahlukana because ukungcola ku-attract ama-spirit azo-influencer i-behavior yakho.
Khumbula-ke ukuthi yonke into esiyifaka kuthina iyavela ngithi because uthi ubhodla okudlile. So if ungcolile noma wondla ispirit esizokwenza ukuthi umzimba wakho ungcole, nanoma yini oyenzayo kukhiqize kungcola kwakho. Ukudla okudlayo uzothi mawususebenza laphayana usebenza ngesipedi, iphunga elizophuma kuwena kuzonuka iphunga lekhwapha ngenxa yalo odo oyidlayo. Mangabe ke sibonele nje ukudla okujwayele ukuthi kwenza iphunga libe strong, ukudla okufana no-anyanisi kanje. U-anyanisi une-odo e-strong eyenza ukuthi iphunga lakho likhakhe lisheshe linukele abantu etekisini lelo khwapha lelo. So bantu baNkulunkulu, whatever oyidlayo uthi mawususebenza ebese iyavela ukuthi hayi bo lo udla ukuthi. Uthi mawusushika iy'thukuthuku ingakathi ujuluka, umjuluko wakho unuka leso smell leso. So ukungcola kuyakonakalisa. Ngale nkathi ungcolile uyona kwenzeka nje kwenzeka nje experience thizeni bantu baNkulunkulu ethi umuntu uyasiza, washo uNkulunkulu wathi yazi lo ungcolile. Ethi uthi uyasiza kwavele kwamosheka yonke into. Ethi uthi uyathenga kwavele kwenzeka izinto ezimbi because ngale nkathi ethi yena wenze something kuvele kuvuke lama spirits akhona ahleli la edokodweni lakhe athi ubani yena ngeke kuze kwenzeke lokho. Ubani yena nje ngeke kuze ngeke lokho qobo sidala khohlwana. Cause into ezingcolisayo abantu baNkulunkulu hlaba abantu abazi. Into engcolisayo amanga. Into actually isolo, lokho uhlobo lesolo liyangcolisa, but izinto ezingcolisa ngokujulile engifisa sikhulume ngazo izinto ezingcolisa inyama yakho njengocansi, ukulala nabantu abaningi abahlukahlukene banama spirits abo. So ngale nkathi ulala nabo lonke lama souls uyangcola spiritual. Izinto ezingcolisayo kudla ingulube ngoba ingulube ingcolile. So ungaba clean enyameni, ugezile, unuka kamnandi, ufakile leyo roll-on yakho neperfume yakho kodwa ungcolile spiritual. Cause into influence ukusebenza kwethu bantu baNkulunkulu, it is our spirits. Ngeke uze usukume uyosebenza if ungenawo umoya thizeni. Ngeke uze wenze lutho if unga-influenceanga a certain spirit esizokunikeza amandla. Cause even nokudla esikudlayo kunama spirits, uphuthu une-spirit elinikeza amandla ukuthi ukwazi ukuxova udaka. Yonke into ine-spirit thizeni ukwazi ukwenza ukuthi wenze something. That is why even nezinto ezinoshukela kakhulu zine-spirit usikwenza ukuthi ube hyper, ube ne-energy ungakazi uyibona ushukela, ube namandla. Cause that certain spirit suke sesifikile athi umuntu nje yabo mengaphuza ijuice noma mengaphuza idrink uvele ngisebenza into ongakazi uyibona. Yabo mengathola ukuthi nje ngivele ngiyakutshela wena thulubheke. So kuzona zonke izinto abantu baNkulunkulu, yonke into oyifaka kuwe ngenxa ukuthi iza nomoya thizeni ifika ingcolise. Khumbula uJesu lapha yana esisiza umuntu emkhipha idemoni elilodwa. Washo athi hamba ungabusono ngoba uwona ohlela okukhulu kunalokho. So uChrist mayefela izono zethu sihlanjulula ekhipha lonke uhlobo longcolo ezidlale lokukhulu. If siphinde sibuyele esonweni kubuya amademoni esephindiwe sewu7. Bukade uqamba amanga wakuhlambulula uJesu awusawaqamba amanga, kodwa if wabuyela futhi eqambeni amanga edokunye bukade uphuza wawuyeka utshwala, wabuyela kubona utshwala sebuzo ugwayi ede usuthi awuvele ngine-stress, ugwayi uzo eda amanga uzothi awuvele ngine-stress, usuyenza usuyafeba, usukwenza uvele edeke konke, uvele edeke konke. Ngaleyo ndlela idokodo lakho liyangcola. Angikhulumi ngokungcola abantu bankulu ukuthi unodaka umlenzeni, cha, ngikhuluma ngokungcola spiritual. Ungaba muhle ugqoka amahila akho ucwebezele ube njeyana, kepha uthola ukuthi ungcolile spiritual ngenxa zonke izono ohleli nazo, ozinakekelayo, ozondlayo, ezenza ukuthi yonke into ngisho kuthiwa ibamba imosheke. Uthi uyayibamba leyo glasi iphihlike, uthi uyazama uthola umsebenzi awutholi, uthi uyazama impilo yakho ayihlangani ngenxa yokungcola. Uyakwazi ukungcolisa umuntu ngenxa yezono zakhe ngokuthi nje ulale naye. Izono zakhe zonke ziwelele kuwena. Ngenxa ukuthi waqalekiswa yena kwizizukulwane sesizukulwane, waqalekiswa kuthiwa lobo ngeke baze balungelwe lutho. Wena ngisho kuthiwa ubusiseke kangakanani ngenxa ukuthi ulale naye naba-bound naba yinto eyodwa, usuzolanda zonke izono zakhe zikungcolise nawe. So iziqalekiso zakhe sekuyiqalekiso zakho. Izono zabazali bakhe sekuyizono zakho nawe. Ezokhokho bakhe sekwezakho. That is why umuntu mawaqala waba mhlawumbe wesifazane walala kuvele ashintshe
angabe sabo yena, ashintshe. Aqala omunye useyaphuza, aqala omunye useyabhema athi ngine-stress nginokuthi, aqala omunye usebhehave ngendlela engafanelekile, kanti mhlampe udonse lezi ezono zaloya mfana loyana omthintile, zokhokho bokhokho bakhe, engazi, engaboni, engatsheli ukuthi kungenzeka lokho, cause inkulu into eyenzakalayo abantu baNkulunkulu ngocansi. Inkulu into eyenzakalayo abantu babehlangana bebe into eyodwa. So ukungcola kuyakumoshela. Ukungcola kuyakumoshela amathuba okuthola umsebenzi. Ukungcola kuyakumoshela amathuba okuthola umshado. Ukungcola kuyakumoshela amathuba ukuthi ulungise impilo yakho. Ukungcola kuyakumoshela amathuba ukuthi ukhule enkosini. Kunalokho kwenza ube dwarf, ushona phansi unokuthi ushone phezulu. Uthi unenhliziyo yento zama ukusiza abantu, uthi uyamsiza lowo muntu uvela ummoshele kakhulu. Bengithi ngifuna ukukuphathisa ngikuphathele ibhakede lakho, ngavele ngaluwisa ngephutha. Uthi ngephutha. Bengithi ngifuna ukukusiza ngiyokufakela imali ebhenki yavele yalahleka. Bengithi ngiyokufakela ngiyokudepozithela 3000 wavele walahleka, angiwazi ushonephi. Ziningi izinto abantu baNkulunkulu ngokungcola, ama-spirit anomona. Ngokungcola kuyakumoshela. Because kufana nokudrive yazi emgaqweni. Wena ungadrive kahle ngalendlela eyisimanga. Ube right lapho ne-advanced driving, but abantu odriver nabo abanjengawe. Abantu ozohlangabezana nabo abadrive njengawe. Abantu ophilisana nabo abafani nawe. Ungaba muhle, uzikline, uzihlambulule, ube fresh, ube ngcwele, but umhlaba ohleli nawo awukho ngcwele. Abantu abazothi bafuna ukukusiza kanti cha, bakusizi bayakumoshisa, bayakumoshela. Fana noma ukhulu usawumntwana, uyitshela ukuthi umzali wakho uyakunakekela, uyakukhulisa, kanti lutho ayikho into ekusiza ngayo kunalokho kufundisa ukuthi nawe kumele ungene esonweni sokuthi ufebe njengaye, njengoba ethe mntanami sowenze njani, kumele sidle phela la ekhaya lubele ngeliswa obaba bahlukahlukene. Hawu mntanami, imali yakhe eqolo ezisebenziseke kabi kanti ubhizi udlala iy'tokufela useze addict yayo, yazo. Awu mntanami, kuwukuthi nokuthi ave ngine-stress, uyakumoshela kanti wena mntwana ngoba unakho ungakazi ungakaqondi. So bantu baNkulunkulu masigawule sibheke lapha emhlabeni siqaphele. Qaphele abantu abakusizayo. Qaphele zonke izinto. Angisho sixwayeni abantu cha. But yonke into ibheke. Ngomunye umuntu useyokwenza ngothando, omunye umuntu useyokwenza ngokulangazelela, kanti cha usuqhutshela ispirit esingcolile, esithi ongcolile nawe uhambe umngcolisa naloyana. Ngoba ngibusa la naye asiyeni kuyena, kuningi abantu baNkulunkulu. So ukungcola kuyakumoshela. Ukuthi wena ongcolile noma umunye ongcolile uzomosheleka izinto eziningi, uzothi uyakha kubhidlizeke. Uthi wakhe kubhidlizeke, uthi usuwakhile waka-right kuvele kushe ngenxa yokungcola okubiza amadimoni obumnyama ukuthi enze isiningi empilweni yakho. So ngalo mnyalezo omfishane ngifisa sikwazi ukuqonda abantu baNkulunkulu ukuthi mase sihlambulule sizingcolise. Ithemba likhona litholakala kuKristu Jesu. Ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani. Umbuso wezulu ususondele, ihlengo nesinde sinibhabhadise ngoba uphela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Hlale nazi ukuthi sihlangene ngomyalezo wodwa lapha abantu baNkulunkulu. Umphefumulo wethu. Sihlangene ngokufundisana, sihlangene ngokukhulisana, sihlangene ngokudluliselana umyalezo kaNkulunkulu. Ngoba ufika akhulume kithi ngendlela eziningi ezahlukahlukene and kumnandi ukukhuluma nezulu. Njengoba sishiyela umoya engcwele umduduzi, kumnandi ukuhlala naye, kumnandi ukukhuluma naye, kumnandi ukuxoxa naye, kumnandi ukuthethiswa uye. Kumnandi ukudumisa, kumnandi ukuhlabelela, kumnandi ukuphilela inkosi. Ezinye inkundla zokuxhumana singakhohlwa khona YouTube, TikTok Lihle Ithemba, YouTube Lihle Ithemba, Lihle Ithemba Mzobe, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba with IE Mzobe. Nkosi ibe nani nibusise nisibekele ke lihle lithandeka lingcwele igama lenkosi uJesu. Ukungcola kuyakumoshela. Mase sizihlambulule sizingcwelise ngoba uKristu ufuna ukusingcwelisa sisuse kuzona zonke izono. Singabe sangcola kodwa sibe ngcwele ukuze usuhlala umoya kaNkulunkulu kithi, hayi umoya ongcolile uzothi uma ufuna ukwakha uma ngabe kusakheka kodwa kubhidlizeke. Ngoba sifuna ukwakha sonke, sifuna amakhaya sonke, sifuna ukuphila okuphakade sonke. Kasibe nani nibusise nihlale nazi ukuthi uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu ekuthanda bungcwele. Hambele khona konke manje uzephatha. Amen.